Alright, nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda esifundazwe KwaZulu-Natal le eNingizimu Afrika, kanti la osibuka khona sibuka kwi-Black Live TV. Igama lohlelo-ke iy'mpande ezama-Afrika nangu-King Sicaka Mwakaluqa Isibongo, Ntombazama waveza Mchizela ezabe Sotho zimcela ifoto. Sanibona ingane zakwethu, sithemba ukuthi ni-right niphilile. Ngihlala ngisho-ke ngichaza ingane zakwethu ngoba ngumuntu ochazayo, now and then ngiphendule kuma-comment abantu bekhuluma lokhu nalokhuya. Ngicela ukubeka cace lokho ngane zakwethu, i-Black Life ayinabe yaxhasi abangemuva abanezizumbulu zey'mali abay'tshalela konke sikwenza emandleni ethu. Njengoba wazi ukuthi amanye ama-channel akwezinye iy'ndawo kunabantu abathile abatshala iy'mali. Cha, ngokwethu-ke sisebenzela umphakathi, sisebenzela nina, silalela nina enikushoyo enicela sikwenze. Kungakho la ekhaya singebandlulula umuntu osonta kaShembe, umuntu osonta oyi-Christian, umfundisi, umuntu oyinyanga, oyisangoma, owumthandazo, intoni. Asibandlululi lutho ngoba sisebenza nawo lonke uhlobo lwabantu. Uma abantu bekhala sina siyasondela bese siyasiza sikuveze esizweni sizwe sikubone. Kanjalo-ke namhlanje sinenye insizwa ethe cha mayengihlupa kwi-inbox yami ngaze ngananela ngezwe ukuthi cha le nsizwa shuthi serious ngalolu daba, ngathi angiyilethe la ohlelweni ngizozwa ukuthi udaba layo luthini. Insizwa kithi sawubona. Kunjani futhi? Ukahle kodwa? Siyancela singezokwenza. Hawu sungihluphe waze wala. Hawu. Ngibonge nje ukuthi senizena ngiphendula. Isikhathi eside ngibhala kuma-email. Mfowethu, angazi le daba lakho ngaliqalaphi, kodwa-ke angifuni ukuxoxa mina ngoba wena olazi kangcono. Axoxela abantu kungani la, uze ngani la? Shuthe ona Bootcamp njengoba ngilana ngabona i-advert i-video kukhona umkhulu wayethe ezosiza abantu la eDurban nale eGoli. Yeah. So lo mkhulu lona ngawuthi uyena lo wangisizile, nami sewangisiza ngendlela thizeni. Shuthe ekhaya kumndeni oright, ngibeka nje qale understandise ekhaya ngikhona umndeni be right, hayi bathi bathwele ba right nje basebenza kahle. Yeah. But mina ubaba wangisala ngaphandle komunye umama. Shuthi ngihlala ne-step mother bese kuba ubaba-ke nengane zasekhaya. Nje ngikhula nabafowethu lana siyalingana ngomnyaka, kushana nje inyangana. Yes. Kodwa bebenzela izinto senzela indlela ongafani. Bona bathola okright, then mina ngiqhama ngamuva because manje uma wabo okhona lana yena ubenzela yonke into, then mina ngicatshanga late. Ngisho imoto kuze kudrive omncane kunami. Sure. Mina ngingatholi lutho. So ngase lo baba lona eveze le video yakhe lena esho ukuthi usiza abantu kanjani ukuthi bakwazi ukukhuphula ngala emnothweni. Ngase ngiya kulo baba lona wangisiza ekuthenini ngikwazi ukuthi because mina bekunebhizinisi lelokhuzana. Ngafunda ngaqeda umatric, ngathi ngiqeda umatric ngaphanda lana elokhuzaneni. Ekhaya kukhona isitolo esikhona, ngaphanda khona ngilokhuzana ngidayisa khona for mhlawumbe 2 years. Dayisa khona nje waya imali ngiyibeka. Emva kwalokho ngawuthatha i-loan. Ngathatha i-loan ngathenga second hand leveni, ngathutha ingane zesikole. Emva kokuthutha ingane zesikole ngase ngiya kulo baba-ke lo. Ngithi kulo baba angisize futhi ukhuphule ibhizinisi lami. Because manje yabona ekhaya abantu khuzana abanginakile vele. Yes. Bengifika kulo baba ngacela lo baba athi kuze ngisize kuzomela ngisenze idlozi lasekhaya. Okay. Ukuze ngikhuphule. Ngathi anginankinga because manje vele ekhaya ba-right and bazokwazi ukuthi le dlozi zokwazi ukuthi lingibheke nami. Ngikhuphule. Then ngakwenza lokho. Ekuhambeni kwesikhathi saqhelelana nomndeni, ngasahlala nje ekhaya. Sengi-right, ngimnandi njena. Ngahamba ngawuhlala ngathi ngihlala eThekwini la emafletini. Then kwaphela ukuxhumana kwasekhaya nami. Asixabananga ukuthi nje because manje bangasayi ekhaya. Awusayimela nawe. Ngithi ngiyizamela nami. Kwaphela kanjalo ukuxhumana. Lo baba lona beyichaza lento, ayichaza imigomo eyayiclean imigomo yakhe. Kukhona ukuthi khona owodwa engakhohlwa ukwenza engawenzanga. Manje izinto zami ngiyabona ukuthi ayisahambi kahle. So ekhaya bake benza ngingezwe lana kubanye abafana abangasekhaya sesikhula nabo. Bathi babenza umsebenzi kanjani bebuyise Ekhaya la uzalwa khona. Ekhaya la ngizalwa khona la ngidabwa khona. Bethi babuyisa idalo kanjani. Manje isikhathi mina kwenziwa umsebenzi ngangekho, ngangila ngisaphila impilo zami kumnandi. Shaya impilo, ngishaya ama-drugs, mnandi, ngishaya cocaine kunje kumnandi. Manje isikhathi
ekhaya kwenziwa nomcimbi lokubusa idalwa ngangaya mina bahamba bonke idalwa zabuya sa-right yonke lento engangiyizamile mina ukuthi ufuna idlozi lami lisebenzela mina kuphela ekhaya isihambile futhi sibuyele lapha ekhaya kithi manje seziyangibhedela ziyanginetha manje. Imuphi lo mgomo mhlambe uma ukhumbula ongawugcinanga wayexwayise ngawo lo baba? Umkhulu lona wayethena bekwenza umcimbi ekhaya ngenze sure ukuthi ngikhona emcimbini futhi kulowo mcimbi kungabe umcimbi mhlawumbe ukubuyisa idalwa bokuthi bawenza mina ngibe khona emsamo ngiphambanise izinto thizeni lapha ukuze ngeke khambe kahle. Okay. Manje ade bewenzile umcimbi la bengizwa manje angibanga khona eish. Osho ukuthi lento yokuthi idalwa zonke zakini ithwalwe uwe kube uwena onamandla kunawo bonke ekhaya sekubuyele back emndenini. Kubuyele back awusenamandla amandla akaseshiftele emndenini back. Konke benginakho kuphelile. Angisananga ngisho imali yokuthi ngibuyele kuyena ubaba lapha aphinda ngisize. Ayijanginetha manje. Jelwa nabangani yonke into. Yeah. Manje ngize lana ngizocela la Black Life ukuthi ningixhumanise naye baba ngikwazi ukuthi futhi aphinda ngisize because ngiyawazi amandla akhe. Wangisiza mina wangiphakamisa. Ngahamba ngemoto enzima engisuka kwimoto encane i14 wangiphakamisa kakhulu. So bengicela ukuthi nikwazi ukuthi ningixhumanise naye baba phina angikhuphule futhi. Ngosengamkhokhela ngisho esengikhuphulile anginankinga because manje ngiyawazi amandla akhe. Uyasebenza impela baba. Ekhaya njengamanje uyasho ukuthi wena ubusuqhelele nabantu basekhaya. Since usewazi ukuthi bawenze lo mcimbi uke wakhuluma nabo bathini babaphendula bakuziba bakhulumisa bathini? Ekhaya ngeke ngazama ukuxhumana nawo ekhaya ngathola uma lo Steve Mate ngibengibiza ma umana yena ka because manje vele bengangifuni ngazi ube ngoba ngiyona ingane ngimveza ndlela. Yeah. Umana hayi wangihlaba ngihlikiza wathi ngabajikela kanjani wase ngiblocka ke. Angisawazi ukuxhumana nabo. Okay. Shuthi wena ngokwakho ubaba lo umkhulu lesikhuluma ngayo kuthiwa uthwalisa abantu ngesigaba sedlozi na yonke lento. Umgomo wakhe ohamba phambili ukuthi manje ngikusizile ngento ufuna nawe ubonakala emndenini contributor ungaqheli kona. Washo njalo nje impela umkhulu. Kwakhona ukuthi mina sengiphela nabangani ngashiya ngisho lapho ekhaya ngazohlalela eThekwini ngidlela ama drugs. Kwaze manje ziyanginetha impela. Mina bhuti angifuni ukukhuluma kakhulu engathi ngeke ngathwala noma ngiyazazi into zokuthwala ngazi lutho ngeke ngibuze nina nje ningitshela. But labantu abalapha njengamanje ababukayo abanye ohlezi besha phansi ngonyaka bethi asikho isithwalo esingenabungozi. Wena kubuya kusona asixoxele ukuthi mhlawumbe ikhona into yobungozi okwayibona wena kulesi sithwalo sakho nomkhulu lo. Umkhulu mina osami sasiclean kodwa umkhulu wasengichazela before ngithatha la wangichazela nje wathi hayi wahlukanisa ukuthi khona eclean khona nezinye ke ezungozi ngempela ke ethatha imphefumulo yabantu. Mina wangifaka kulezi ngacela lesi asikho nzima kakhulu lesi sami yabo because manje wangiphamisa nje kancane hayi ukuthi ngaduma umhlaba wonke wangiphamisa nje ngakwazi ukuthi ngiyimanage. Ngiyabona umkhulu kakhulu kunala ngisuka khona because ngakwazi ukuthi ngithenga imoto entsha sha ngayeka le ndalo. Ngakwazi ngaqasha nabanye abafana bangisaphusha kahle. Lezi ezinye hayi sinzima kakhulu ukufa abantu lapha. Akufa abantu ngempela. Shuthi ungaqinisekisa ukuthi kulesi okhuluma ngaso sedlozi nezimbuzi nani akekho umuntu ofayo. Ngifuna ukukhuluma nje abantu bezwe so that sizokwazi ukunderstanda sonke. Thina mfethu ungasibona sikhuluma ngaso asilutho nkosami uba ukuthwala nje mhlawumbe kusheshe kufika ngabe sibomvu thina. Hawu awusitsheleke mfethu kuze mhlawumbe sasingaheheka nathi kwazi ba. Lebo lesi sedlozi lezi ngathini ulokhuza umbuzo omkhona ukuthi nje uhlukana nomndeni wakho uxabana nawo uqhele nawo yabo kube khona ukuthi kodwa kumele ukwazi ukuthi bekwenomcimbi uqhamuke khona ube khona into oyenzayo kodwa engahambi ngendlela. Kodwa lokhu ukuxabana kwakho nomndeni akuyona into esokuhlangana nesithwalo into wena ozenzelayo nayo. Ngifuna ukuthola lapho ihlangana nesithwalo ukuthi make wathwala lesithwalo uzizwa ngathi sengiyamunyanya nje umndeni wami. Ngathi wena bhuti kuyenzeka because manje kini yabona kuzothiwa ni ngini melondla yabo manje nesithwala sokuhlamba sikuvumela ukuthi ubanike le mali kumele phela ngithi bobondla wena shuthi lento oyenzayo ukuthi senisebenzisana nawo kanti kumele yonke idlozi lakho libheke wena wedwa. So manje ngasho ukuthi ihlangane nesithwalo ukuthi uxabane nomndeni.
Asikhulume kokugcina-ke mfethu utshela abantu ukuthi wena ngokwazi kwakho lo mkhulu esikhuluma ngaye ozobe khona la eThekwini emalangeni ayizayo njengoba sike sasho evidweni edlule. Wena ngokwazi kwakho uyambona esiza abantu, uyambona etakula abantu osizini, uyambona nekhona abantu abashintsha impilo ngenxa yakhe noma cha. Angifuni ukusikhuluma amanga, sikhulume iqiniso naba bantu. Mina angeke ngiqambe amanga. Uyawatakula because watakula mina Msaluvu. Msaluvu wangikhuphula, wangibekela izinga ebengekho kulo. Ngayibona ngomuntu nami emphakathini. So uyabasiza impela. Kuya ngawe ukuthi ufuna usizo kanjani kodwa nje hayi uyakutakula osizini. Hayi uyasiza impela. Nabanye bengayekela umkhulu uzonisiza. Kukhona ukuthi hey nama consequences akhona. Alright, asithembe ukuthi-ke nani nimzile ubhuti sasama ubhuti sibone ukuthi umkhulu uyavuma nophinda akusize since waba wayihlongandlebe wona wayihlongandlebe mangithi ngiyezwa nje sizozwa-ke sibone ukuthi uyakwazi ukukusiza la kusiza khona kanza kwethu angiphinde futhi abanye ade bengibuza bengifonela khe ngisitshela ngomkhulu ongenagama ongenasibongo kanza kwethu asikwazi ukuphoqa abantu lo mkhulu esikhuluma ngayo akayifuni social media hayi ukuthi akayithanda akayifuni ngiyabona nje igcwale nje akayifuni namanje uzile ngoba nekhumbula igemegeme zabantu bephucwa imali beqolwa ngapha nangapha nangapha wayesema yedwa ukuthi ufuna ukusiza abantu babuyelwe ithemba ngokulashwa kwesintu nokusizwa ngabantu ngezinto ezithinta isintu so uma emela yedwa ke 2 years akafuni igama lakhe laziwe akafuni umuntu ozokwazi ukumazi ilozoza kuyena awusize nikhumbule ke futhi umuntu uza ngoba into eyidinga uma ungayidingi hlala ekhaya mntakama bakhona abayidingayo kuyibona abasithumile nathi ukuthi asimethule lo mkhulu simlethe la asenzeli bonke abantu siyazi abanye lento yethwala basayingeni kodwa abayingenayo ke nali ithuba ningahamba niye khona niyozitholela amandla enjengoba enjalo kulama dates ashiwe ningaphuthelwa nisale kahle.